Malita sekamadoda nuwola yathanda yini swaye Malita sekamadoda Ziyambhedela izinto umculo maskando shisa izikhotha kulezi izinsuku ngomucu othi hethe after hethe ugatsheni umculi wasophongola ngaze kade ngithathe lithuba nginibeleke ngiphinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo mina ke ngumfeza uNtuthu ngakhumalo bathi ilas bona magumede mhlambe uma kuthi usemusha kuleli khasi ngizophinda ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare ukuyikhona okukhulu kunakho konke wenganza kwethu ke ziyambhedela izinto umculo maskando shisa izikhotha kulezi izinsuku ngomucothi hithi after hithi osephendwa kumqoqo wezidondo ukhuzane ugatsheni Ndlovu njengoba ke engasabona nangokhalo kwi-top 6 esembangweni ka100,000 wamarandi ohlelwe ikhuphuka nezakho sibona inkonzo ugatsheni wasophongolo usanda ukuqopha umlando ngokuqumba phansi intokazi ehlabane kuma-Grammy Awards uthela emkhakheni we-Best Newcomer kuma-Cultural and Creative Industry Awards eSandton Convention Center eGoli ngoMashi eziwu-30 muva nje ugatsheni ke uphinde uqaqoda bonke omaskandi beqhathi nabo kwi-top 30 Mara of All Maskandi Festival obise-People's Park eThekwini sekungumlando ke ugatsheni wakhala wemuka nequantum nakuba kunjalo ke-top 6 ka-Group A kwiphukuphakane zakho kumaskandi festival usenyamalele phambili ukuhlela umculo waseMidlovo usibonelo waziwa kakhulu ngelethwasa lekhansela umfoka Majele esithandeni zakhe ezethwasa kukhona amavekela ambiso kuyiqembe elihola uKhayelehle ngobese waziwa kakhulu ngelikaPhotso waseMnambesi H5 lapha ke endaweni isithathu kukhona umphile Smirnoff Gumede owaziwa kakhulu ngelika Smirnoff owahlabisa empembeni kanjalo isihlabana sikaMaskandi saseJolvet uBahophe eSuncoast uSibusiso Bahophe umfoka Mkhize sendaweni yesine kwesihlanu khona uSiphesihle owaziwa kakhulu ngeTholenda Idane owakagcentsi wasemsinga futhi ke umholo amageza amahle bese kuthi kuyisithupha kulelapha nomculi waseVryhead useluleko enkosi waziwa kakhulu ke ngelika Duma kahle yona top 6 eka Group A bese kuthi abanye abaculi abeke balunguza ku top 6 kodwa bangasekho umculi wasemsinga owaziwa kakhulu ke ngelenkosi yamagcokama uSicebi umfoka Dlamini kanjalo lwasenkandla ihoboshe umfoka Mbamba lapha ke waziwa kakhulu ke ngelika Njoka ku top 3 ye Group B lapha nokuhleli kusahamba phambili umenzi umabizelo waseMnambethi ulandela ngolovu umfoka Dubazane wasolunde kanjalo futhi nensizwe limit umfoka Nala lapha nensizwe phansi enkandla odabuka enkandla lensizwe ke zibanga lapha nisamba sika 50,000 noma rands umququzelo ekhuphana ezakho ngelovi uthe ezinye izimembezelo ezinohlonzo sidabuka namhlanje lapha njengoba insizwe live ku Facebook sibonile ekhasini osaqhubeka nokulive lapha nensizwa okanye abalandeli bangaqhubeka nokuthenga amathikithi abhala izidandokazi zabo zabaculi ezitolo ukuze zidle umhlanganiso uthe ithikithi elithengwe sangeni angeke lize libhalwe emavoti thenga ithikithi lakhe ezitolo kuleli sonto kuningi kakhulu kuzomenyezelwa ngomcimbi hlala uthule ulinde isukile akutatazelwa jahe washi ukuphetha lapha nungele vele intomazi lomcimbi izobanjela eCarlsfontein eStadium eThekwini ngoMeyi mhla zi-4 amathikithi asatholakala lapha netolo zokudayisa kwamathikithi ngaza kwethu ke izona ezihamba phambili esithinta lapha nemicimbi ikhuphuka nezakho nogatsheni lapha nensizwe engasabona ngokhalo kwi-top 6 ka-Group A mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula ngodaba ahlane comment section siqede khona le ndaba sengiphuma kanjena mina ngilasbon kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo video landelayo kwakho subscribe libe nosuku olumnandi engithanda khona.